there. Sanibonani bangani bami bemibalabala. Ngiyanamukela. Ngaze ngajabula ukuba nani. Ngiqeda ukuthola i-email. Asambe siyoyifunda. Nansi i-email enye evela kwabangani bethu esibathanda kakhulu. Ake sifunde ukuthi ithini. Sawubona Rose. Igama lami nguMpilo. Ngineminyaka eyisithupha ngihlala kwaMashu. Ngicela ungifundise ngezilwane ze-Big Five. Nakanjani Mpilo? Namhlanje sizofunda ngokuthi ini i-Big Five. Uma udinga usizo ngamagama, ukubala, izimo noma imibala, ngingakusiza. Cela umuntu omdala akusize ngokungithumela i-email kuleli kheli. Ngingakujabulela ukuthola i-email yakho. Ungakhohlwa ukusubscribe kwiMibala World khona ungeke uphuthelwe iziqephu zethu. Bangani bami abamibalabala, wozani sizofunda nge-Big Five. Nazi izilwane ezinamandla kunazo zonke ehlane. Ibhubesi, ingwe, ubhejane, indlovu, inyathi. Asiphinde sisho amagama ezilwane futhi bangani nizosho emva kwami. Ibhubesi, ingwe, ubhejane, indlovu, inyathi. Ibhubesi libhonga kakhulu. Ingwe inamabala amahle. Ubhejane lunesikhumba esiqinile nezimpondo ebusweni. Indlovu inkulu kakhulu nezindlebe zayo ezinkulu. Inyathi inamandla nezimpondo ezinkulu futhi ithanda ukuzulazula. Nango ku-craft wethu we-Big Five ngizonitshengisa ukuthi sowenza kanjani. Uzodinga iphepha elinsundu, iphepha elimnyama, iphepha eliphuzi, iphepha elimhlophe nelisawolintshi. Amaphastela, amakhrayoni noma upende, ibrashi, ikhokhi, ipensela, imakha, iglue, isikere, iplate elincane lokukala namaplate angamaphepha. La ngiphethe amaphepha plate ayisihlanu. Kwiplate ngalinye ngizokwenza ubuso besilwane se-Big Five. Ngiyifake kanje imibala. Iplate eliphuzi, elengwe, iplate elinsundu, ibhubesi, kodwa umbala ngiwufake ngaphandle kuphela. Iplate elihlaza kwesibhakabhaka, elendlovu, iplate elinsundu, elenyathi, neplate elimpunga lukabhejane. Asiqale ngokwenza ubuso bendlovu. Sizoqala ngokusika kule migqa engiyidwebile ukukala amadlebe. Sizosika kanje. Ngizoliguqula ikhanda bese ngisika enye indlebe. Nazo-ke izindlebe zendlovu. Ngizothatha lolu cwezu ngenze ngalo umboko bese ubukeka kanje. Sengizothatha lamaphepha amnyama namhlophe ngenze amehlo nezimpondo. Ngizowanamathisela kanje amehlo ekhanda lendlovu. Izimpondo ngizinamathisele kanje. Buzoba njena-ke ubuso bendlovu uma sebuphelele. Kwiplate elimpunga ngizokwenza ubhejane. Thatha iplate elincane ulibeke eceleni kweplate lephepha bese udweba lesimo. Uzosika ulayini njengoba ngenza. Liyahlangana kancane ikhanda likabhejane. Thatha isikere usike kancane eceleni kanje. Usike nangaphezulu ukuze ungaciji kakhulu. Kulolu cezu ngizosika amadlebe kabhejane. Ngizosebenzisa lamaphepha ukuze ngiqedele ubuso. Thatha amadlebe uwanamathisele phezu kwekhanda. Ubeke nalesimo esimhlophe phezi kwesimpunga. Sika okusaqanda okuncane wenze amehlo. Sika onxantathu ababili abagobile, owodwa omkhulu nowodwa omncane ukwenza izimpondo. Sika okusaqanda okukhudlwana ukwenza izimbobo zamakhala. Seluphelele ubhejane. Asenze-ke manje ikhanda lebhubesi. Ngizosika imichilo emaceleni epleti lephepha ukwenza umhlwenga. Uma sengiyisikile le michilo, ngizoyigobisa eminye ukuze umhlwenga uphephezele. Sekufana nomhlenga ngempela-ke manje. Ngizothatha leli phepha elisawolintshi. Ngibeke iplate bese ngiyadweba undingiliza ngiwusike. Thatha iphepha elisawolintshi ulinamathisele phakathi nendawo kanje. Namathisela ikhala esilenze ngephepha elinsundu. Ngala maphepha amnyama namhlophe ngizokwenza amehlo namadevu. Libukeka kanjena lingakapheleli. Asidwebe umlomo webhubesi. Nalo-ke seliphelele ibhubesi. Sesizokwenza ingwe sisebenzisa iplate eliphuzi nalamaphepha. Asenze ubuso. Ngizoqala ngamadlebe bese ngiqedelela bonke ubuso. Namathisela labo ndingiliza bamaphepha aphuzi namnyama. Namathisela lo nxantathu kanje wenza ikhala. Namathisela okusaqanda wenze amehlo. Bese unamathisela okusaqanda okumnyama yonke indawo wenze amabala. Sekusondele ukuthi kuphele ubuso bengwe. Ngizothatha imakha ngenze amachashaza emehlweni. Ngidwebe le migqa ukuze ngenze ikhala. Ngidwebe imigqa egobile ngenza umlomo. Bese ngidweba imigqa ukwenza amadevu. Nayo isiphelele ingwe. Sesizokwenza inyathi sisebenzisa iphepha elimhlophe, elikhrimu nelinsundu. Sengizisikile lezimo engizidinga ukwenza ubuso. Asinamathisele. Sengizonamathisela uboya phezu kwekhanda bese ngibeka nezimpondo. Bese nginamathelisa amehlo, ikhala kanye nomlomo. Bese nginamathelisa amadevu namadlebe amade awile. Ukuqedela ubuso, ngizodweba ondingilizi abancane emehlweni babe mnyama. Nanso-ke i-Big Five yethu uma isiphelele. La siphethe ubhejane, ingwe, inyathi, ibhubesi nendlovu. Asiculeni sonke. Niyayazi Big Five? Let's learn it together. Let's learn it together. Let's learn it together. Lion, Ibhubesi, leopard, ingwe, elephant, indlovu, rhino, ubhejane, buffalo. inyathi. Big Five, Big Five, Nansi Big Five, Big Five. Bonga ibhubesi, phuma ingwe, nyathela indlovu, hlasela ubhejane, zula zula inyathi. Big Five, Big Five, Nansi Big Five, Big Five. Lion, Ibhubesi, leopard, ingwe, elephant, indlovu, rhino, ubhejane, buffalo. inyathi. Big Five, Big Five, Nansi Big Five, Big Five. Nazo-ke naze nacula kamnandi. Umculo wenza kube lula ukukhumbula izinto. Ngakho qhubekani nicule njalo njalo. Bangani bami abamibalabala, sesiqedile okwanamhlanje, sizophinde sibonane futhi.